lesikhona phela ingane ayikhona Chulu awu baba chulu awungwaqangwaqa impela esikadile Thumeza wena zingaka Ay phendukani isikhathi sakhona Ziyanda sisi Lezi ngane ezingabheka bakubo imani kahle yiwo lawo Sanibonani Niyaphila Angithanda ukunibingelela nonke Njengoba sime lapha mkenu yithi ingane zika Beekay ngizocela nje ngaphambi ukuthi ngikhulume kancane ngobaba nginazise mina indodakazi yakhe yokuqala uZiyanda kube uZenande la sino Andiswa uSethu uLisiho uSamkelo kanye noKhanyisani bese ke uboy omncane uIminati and then khona nomunye isiswethu omncane uphumile ngathi etoilet igama lakhe umihla yonke yena Ubaba was a very great man ubesithanda sonke we witnessed some of ukugula kwakhe but nathi bezama ukuba strong even naye uzamile ukuba strong it was very difficult seeing ukuthi ubaba wakho is failing he's getting hurt uyawa phambi kwakho nawe soyacabanga ikhanda is all over the place awusazi ukuthi uzoyenza njani awusazi ukuthi uzothini but ngiyabonga ukuthi uNkulunkulu unginikile ithuba lokuthi ngibe nobaba ofana naye angicabanga ukuthi ukube bekhona omunye ubaba ngiyacabanga ukuthi bengagijima ngifunana naye ukube benginomunye ubaba obvious bengizomuza kwi radio but bengizoba naleyo desire yokuthi abe ubaba wami babulele it's painful very painful ukuthi sonke njengoba simila asena baba but we have our mothers and obaba omdala nobaba omncane so bazosibamba nje ngesandla and we promise to make ubaba proud no Jeremiah 29 verse 11 uyasho ukuthi I might be small but God has big plans for me no ubaba sebemthathile uNkulunkulu ayombeka endaweni yakhe yokuphumula sisabancane kodwa uzosinika inhlelo ezinhle eziningi usazozivulela iminyango Ecclesiastes chapter 9 verse 10 whatever your hand finds to do it with all your might because in the grave where you are going there is no knowledge no might no power ubaba usebenze kanzima uselele manje kodwa ke nathi we promise to work hard nokuthi nasesikoleni sisanda kuvula ushile but that doesn't mean ukuthi imfundo zethu seyivalekile because ngiyambonga kakhulu baba you paid for our fees this year ngiyakubonga ngiyakuthanda iba nathi moyincane siyakhuleka ukuthi usipha amandla in every step of the day ube nathi no baba siyakhuleka ukuthi ube a very beautiful angel ezoba nathi ezosigada mihla yonke yokuphila kwethu bese ke Iyabonga Nkosi yami kakhulu ukuthi nonke nifikile nazobungaza nansi impilo kaBaba wami ongithandile osithandile thanda umndeni wakhe bangani bakhe his friends his colleagues ubesethatha wonke umuntu njengomndeni wakhe bengathi lo umshana wami cha beka umntana wakhe lo colleague yami no he was my brother or sister ngibonga kakhulu leli thuba engitholile ukuthi ngikhulumele obhuti bami nosisi bami Ngiyathemba nokuthi bazoba nawo amandla wokuqhubekela phambili ngaphandle kwaBaba kodwa nami njengosisi omdala ngiyathembisa ukuthi maningidinga here's your shoulder to cry on yiban ngicela nje ukuthi nibe nathi nibe nani bosisi bami Numbers chapter 48 verse 28 uthi lento oyisho ngawakho amagama uNkulunkulu uzokwenza empilweni yakho mawuthi wena ngeke uphumelele shuthi ngeke uphumelele uma wena uthi uzophasa ngegama lika Jesu today ngiyastate ukuthi uNkulunkulu uzoba nawe yima nathi moya ingcwele nabama
siblings wami ngiyabakhulekela ngizobakhulekela sonke silahlekele umngani colleague ubaba ubhuti umntwana kodwa uNkulunkulu nonyazi luzonipha amandla lokuthi niqhubekele mihla yonke ungasahlali phansi ngicela uze ngaphambili nawe bekubone ngiyabonga bafethu ngiyabonga kakhulu bodade bami bobhuti bami ngiyabonga ama colleagues kaBaba ngokumphatha kahle ngiyabonga ukuthi animphathanga just as a colleague but nimphathe njengobhuti nani ngiyabonga nakini bangani ukuthi he was your best friend or your shoulder to cry on sengivala ngithi nje Alume nathi nje uNkulunkulu sivikele ube nathi nangumihla yonke ingane kaBaba I think it's second last yes uye lona ngiyakhulekela naye ngiyamcelela nje ukuthi nibe naye angakaqali isikole kodwa usezosiqala amaduzane naye nje ubaba beyingelosi enhle ezombhekelela abhekelele kanye nathi ngiyabonga kakhulu kulungile